Ukuthi-ke nginibingelele nginamukele kuzonke indawo la kuzofika khona le video. Uma uqala ngena kule channel qinisekisa ucindezela subscribe uzothola zonke izinto engiyiphosta kuyona-ke le channel yethu ehamba phambili. Uqaqele ukuba imeya yeTheku obengungqongqoshe wamaphoyisa ubheka icele oshawe ngesithende kwilist ye-ANC ku-National. Lokho kuye kumenze waphelelwa umsebenzi. Abanye-ke noma-ke abanye abafuna lesi sikhundla uNomusa Dube obenguprima e-KZN noCyril Xaba obengungqongqoshe wezolimo KwaZulu Natal. Amagama abo bobathathu asubmithiwe kwi-PEC noma-ke benziswa-ke ama-interview. Kusasa-ke ngoLwesibili kuzohlala-ke umkhandlu wamakhansela aseThekwini-ke kuvotelwe imeya-ke entsha. Kuzokhumbuleka ukuthi obe imeya-ke uMxolisi Khawundi emehlisile-ke esikhundleni i-ANC. Izindaba-ke lezi engilithela zona njengamanje. Ngithemba ukuthi bayaphila abantu kuzonke iy'ndawo. Ngifisa ukuthi ngizovula lwakho nombono wakho ukuthi wena cabangani-ke ngalolu daba. Asihlangane lapha kwi-comment section. Mina sengiphuma kanje.